Izinto esizenzayo for abafana. Hayi bandla. Umama akasathothi nje i-makeup yakhe kanye nesikhwama sakhe avezongibulala ngenduku. Koda-ke ngoba ngifuna ukuthi umshaye nami sibe ndawonye. Sike spend quality time nje ndawonye. Ntombazana, shisa wena. Hayi cha, wazana nenhlanhla bomshayi. Masumuhla nje. Manje awusho-ke, nikhiphela phi ninomshayi? Nase indawo. Ngiyambona nje kuphela. Manje na amahle izofika emuhla nje. Hayi umshayi ibhoza yazi. No. Namhlanje ngifuna ukumbona ngedwa umshayi. Ngifuna yonke i-attention yakhe ibe la kumina. Angazi noma ngiyahlanya noma ngiyarealize. But ngibona ngathi umshayi ubuye nganginaki sometimes. Ntombazane, ngixolisa ngokuphoxa phambi kwabantu ngalelalanga. I'm sorry. No, it's okay, boss lady. Into ayisho kimi ngalela langa. Waqinisile vele. Cha ntombazane please. Ungamyeki umshayi ngenxa yalento engayisho ngaleya day. No, it's okay, boss lady. Lento ayisho kimi ngalela langa yangenza ngavula amehlo. Yazi masiba yi-3 yimina umshayi amahle. Bavele banakane bodwa. Mina banginaki. Into ebhedayo-ke ngami ukuthi umuntu ngiyamnika ithuba. Noma sengibona ukuthi ungenza isilima. So, ithini plan yakho wena kuyo yonke lento? Yabo namhlanje ngifuna ukuyombona ngedwa. Kube mina naye. Maybe uzobona ukuthi ngimthanda kangakanani. Boss lady, nami ngiyayidinga i-attention. Ngiyadinga ukunakwa. But anginakwa. Hlezi nje kunakwa amahle kuphela. Kuzwakala kunzima-ke yazi. Khona kunzima, but ngisabekezela. Kodwa ngiyathemba namhlanje ukuthi umshayi uzonginika yonke i-attention. Hayibo, nakhu ngizoba late. Ngimfonelile ngathi sohlangana in 2 hours. Sekusele 11 minutes manje. Boss lady, ngicela ukuhamba. Mana-ke, siyitholile yini ifoni yakho? No, angikayitholi. Wangisiza wangikhumbuza. Ngicela umshayi ungifunela yona. Mana-ke, manje pho umshayi ungifonele ngani? Hey, boss lady. Izinto esizenzayo for abafana. Hello? Unjani mshayi? Ubani ngikhuluma na? Hayi bo mshayi. Awungizwa? Ingakho ngibuza ukuthi ubani engikhuluma naye. Imina. Imina Amile mshayi. Hawu. Sorry, yes. Benganakile. Bunganakile? Ish, ya, ngiyaxolisa sithando sami. Eish, okay. Mshayi cela ukubona namhlanje. Ngasikhathini mhlawumbe. Cela ukubona in 2 hours. Ya, la sijwayele ukuhlangana khona. Hayi, okay. Ngiyabonga baby. And mshayi, cela ungayifoneli inamba le. Ifoni yama. Manje ujoje ifoni yami akho uzokwazi ukufonela mina. Izinto esizenzayo for umjolo. Hayi. Okay, bye bye ke sithando sami. Ngizokubona in 2 hours. Alright, sharp. Hayi, good luck ntombazane. U-enjoy. Ngiyabonga boss lady. Bye bye. Lwaluhle uthando lethu. Ngicela le chemistry nayo singavumi phela. Ngicela ungibambe la wiwe, ngicela ungibambe la wiwe. Ayisheli intombi yangoma izovusa umuzi kababa. Ngidla imbuya ngothi sandwa ngisacela uthando bengalikhokheli. Saye egoli kanyama kayipheli sithandwa sayozama imali sacela isheli simbe kancane wena usuthathe usungowami. Ma. Yini lo zama ukuyenza impela? Uyangibalekela. Cha, gangster love angibaleki. Konke ngikhohliwe ekhaya. Qamba amanga. Uyangibalekela. Gangster love mina ngisafuna ukubonakala nawe. Abantu bathi umgulukudu. Yonke into engiyiyona. Yonke into ebengiyenza bengiyenzela wena. Wena wathi ufuna ukusatshwa. Wena wathi uzoyimela yonke lento. Angeke gangster love mina sengiyasaba. Sengiyasaba gangster love. Wenze njani? Awusagcwali ngesigebengu sakho. Awusagcwali ngevosi yami. Ngiyakuthanda gangster love. Ukuthi nje sengiyasaba. Ngiyasaba gangster love. Kuhle ngoba usangithanda. Ngoba ukuba uthe awusangithandi bengizokuphoqa ukuthi uthandane nami until uzongithanda futhi ngenkani. Gangster love, kusho ukuthi nami ngingasakuthandi wena uzongiphoqa ukuthi uthandwe ngenkani. Ukhumbule ukuthi wena wayiphosa kumina. And mangikhumbula kahle ngakukhuza futhi. Wena ungowami, nami ngingowakho. Fake ekhanda lokho. Hayi bo gangster love, kanti wena i-abusive boyfriend yini? Wena azi ukuthi angalikwa mina. Futhi ubuyigcina lento yakho yokuthi ubaleke uma ungibona. Khethile khethile. Yamajongo ezoshela ngicela uwatshela ukuthi wena uqomele kwaZulu. Thando lethu sanikwa phezulu. Wena ungumayizuzu. Yamajongo ezoshela Gangster love. Ngicela ukuthi wena uqomele kwaZulu. Gangster love, ungiphindele uthi khethile khethile. Khethile khethile. Gangster love sacela ukuthi Gangster love sacela ukuthi she like the way ah She like the way I oh no oh. Ngiyakuthanda gangster love. Noma ungangiphoqa ukuthi sithandane, kodwa ngiyakuthanda. Noma ungangikwazi, kodwa futhi ngiyohlezi ngikuthanda. I thought that we were forever. Now we die so soon. Never thought we would die so soon. Oh my God. Oh my God. Sana sami. Wazamuhle. 30 minutes wonke bomshayi. Ulate ngo 30 minutes. Eyi. Ngiyaqonda sana sami. Sengingabambezeleka ekhaya. Hayi okay. Manje pho wawedwa. Uphi amahle? Hayi namhlanje ngithe ngizospend isikhathi nawe. Kube mina nawe nje kuphela. Ingena unankinga nalokho? Hayi, la nginankinga. Vele nami bengike ngacabanga nje ukuthi sike spend isikhathi ndawonye. Sobabili. Hayi. Ngiyajabula uma kunjalo Nondaba. Ngiyibambe. Angazi. Wena uyafuna ukuyibamba? Wamlondo omuhle. Nami ngikukhumbule sithandwa sami. Besizwile ukuthi iskeleton akashonanga. Ya ngizwile. Ngizizwe lebusuku. At least usaphila. Asithembe ukuthi nawe uzofila better. Ya khona kufa. Kodwa nje kwakuthiwa nje usaphazamisekile kancane emqondweni. Ngifila sengathi. Nondaba. Baba please. Asibonge umphefumulo nje kuphela. Asibonge ukuthi usaphila. And ngiyathemba ukuthi uzoba right ngokuhamba kwesikhathi. Okay mama Nono ngiyabonga. Good. Manje pho wenzani lapho? Hlale sithanda sami lawo Amile. Oh, wow. Unezela umnakwethu ifoni? Mnakwethu, unjani? We die so soon. Never thought we would die so soon. Oh my God, covers me with eyes. I'm not trying to make you feel guilty. It's just that my heart feel right into deep, and I don't know what I'ma do with these feelings. They heavy, they way too deep. Don't you get me wrong, I'm not blaming you. I'm proud of my stamina. Khuluma Brian mfethu. Kuyalunga kodwa? Sure bafethu kuyalunga. Yonke into ihamba kahle. Sekuqomile angini? Bafethu, cela ninginike isikhathi. Phela kumele ngijampise ukuthi ngize ngolayini. Manake, sinibonile enhleni ndawonye. Kade nixoxa ngani? Hayi namhlanje ngithe ngiqale ngibone wena before ngikhaya. Hayi bo Brian. Ngeke ushawe yini kini uma ubuya late esikoleni? Hayi noma ngingashawa ekhaya. As long as mengibone wena nje. Wow. So umanda ukushawa for mina. Impela. Mina ngenza noma yini for wena. Hayi. Mhlawumbe nami ngizofika lapho. Hayi angijahile vele. Thatha isikhathi sakho. Ufuna ukuthi mase ngithanda, ngithande ngokuphelele. Ufuna ube nesure ngami. She never done me like you did. She never touched me like you did. She never Hoyi bo, nakho ngizokhohlwa. Angidlanga imali yami esikoleni. Ngifuna ukuyinika wena yonke. She no respect me like you like you. She make my food, she go far for me food. I'm on the low when I call you my ginger. Cause you go far far. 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 Hayi bo Brian. Thatha wonke umkhero wami. Uthathe. Please ungasabi. Hayi bo Brian. Serious? Yeah, ngiserious. Anything for wena. Ithathe. Mama banda bami ngomsesane ndiyazibeka impilo yami ngabe njani xa sengithatha ubheka No Brian. Ngeke ngikwazi ukuyithatha imali. Ngiyaxolisa. I think kumele ungaphindi uyenze lento oyenzile. Abazali bakho bakunele imali ngenxa yokuthi bafuna udle. And futhi angifuni uyilambise ngenxa yami. Hayi khululeka, mina ngilamba esikoleni. Mina ngiqondile lokho. Ngiqonda ukuthi wena usebenzise wena le mali. Nami ekhaya banginikeza imali yokudla esikoleni. Hayi bo, nqaba imali. Yazi bengingacabangi ukuthi uzoyinqaba. Nami ngiyathuka yazi. Mina wonke nqaba imali. But ke, kushuthi nginendaba nawe. She make my food, she go far for me food. I'm on the low when I call you my ginger. Cause you go far far. Cause you go far far. Ngizwe kuthiwa uhlaniphile esikoleni. Baqinisile? Angazi yazi. But angazi ngafeyila. Ungakwazi ukungisiza ngama-homework ami? Kakhulukazi i-maths. Hayi uba nomnini. Umuntu engisiza kumina. Okay. Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi kumele uhambe manje. Ungaze ube late kakhulu. Ya ne, uthi ngiphuthume ngizokubona. She never done me like you did. She never touched Manje uzovele uhambe nje kanjalo? She never far Oh, ihug. She never Ho, nangu umuntu bo. She never kissed me like you like you. She no respect me like you like you. She make my food, she go far for me food. I'm on the low when I call you my juju. Cause you go far, far. Bafethu thembani mina. Eyani ngizoyibamba base ngiyayihetha. Ngiyanithembisa ngeke ngize ngikhethe. Kuhle ngoba nawe uyalazi udaba. Bafethu. Hayi bafana bami ngiyanithembisa. Ngisoze ngabagema amantombazane menje. Hayi. Ey nami bafana. Oh God. God. Oh ma. Tsitso mkaka. Yo, damn. Damn man. I see you God. I see you. You are creative. Badla abantu besifazane. Hawu kodwa Nkosi yami. Hawu. Umtsitso mkaka. Yo. Hawu wento awume lapho phela. Warota. Homa, homa ubhodloza makangishela nje ngizovele ngimqome same time. Ngifuna ukudla imali yakhe amakhekhe. Asibingelele ntombi. Sawubona. Yebo, sawubona. Awuthi ngangimosheli isikhathi. Yabo ngoba ngila ngizokushela. Uyezwa yini? Ngizokushela. Eyi madoda. Ya, ngiyezwa. Manje ke nawe cela ungangimosheli isikhathi. Sicela ungitshela iqiniso uma ngikushela. Uzongiqoma noma uzongigabha? He? Uma ngikushela uzongiqoma noma uzongigabha? Awu. Ngizogabha. Ngiyabonga ngokuthi ungangimosheli isikhathi sami. Dada. Awu, Bhodloza mana. Ngingize ngikugabhe Bhodloza ngiyakuthembisa. Uma ngase ungishele nje ngizokuqoma same time. Ewu, kalula kanjalo nje. Kusho ukuthi umthetho wakho wena uyaqoma. Uyaqoma, hamba qoma qoma qoma. Ngithi 1 2 uyaqoma. Uyaqoma. Hawu Bhodloza kanti ufunani? Angifuni wena. Bye bye. Hawu Bhodloza. No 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 no. Ngiyazi wethu yami. Bye bye. Dudu. Lalela, sifuna okuningi. Sifuna umlalele nje kuphela. Ah Nkosi yami, ngizoyenza yonke into enishoyo. As long bazonginikeza u-50 rand. Ave ngiyilambele. Uzokwazi ukumqoma? Cha phela, mayezokwazi ukukhuluma kahle, ngizomqoma. Mengekwazi, ngizomgaba. Kodwa 50 rand ngicela front. Hhayi asibonge. Akezeke uMakhovula azongishela. Ngifuna ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini kumina. Mana lana siyabuya. He. Yazi abafana banemali yokudlala. Hayi. Wathi ngilinde uMakhovula azongishela. Nami ngifuna ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini kumina. Makhovula ntwana, usiphoxile. Isikhulumile thina noMagumede. Wena fika lapha ushele, hlapha izigodaba. Ya. Mina ngiyakuthemba ntwana yami. Yezwa. Magumede uzoqoma. Uqoma Magumede, isikhathi sakho lesi Makhovula, isikhathi sakho. Shela phezu kwakhe Makhovula. Isikhathi sami. Phela makhovula. Hamba phela. Ya, ithembe intwana yami. Usuku lwakho lolu. Namhlanje uzoba nentombi. Uzazi ukuthi umlando kanjani. Yebo makhovula. Usuku lwami. Yebo, usuku lwakho. Usuku lwakho. Yes. Sibangene. Namhlanje ngiyashesha. Impela ke makhovula ke. Ivele uyekela khona manje makhovula. Manje makhovula icela la. Uthi ngiku. Ngiyakuya makhovula. Thanda usenza kanje na. Khona. Ngithanda ukubona mesenza kanje ya. Yazi makhovula akekho that bad yazi. As long menemali nje akekho umuntu. Hey sizwaza ngiyala. Ngokuba broke. Bo manje umuntu usedlala umakhovula. Ey akusenani. Waza makhovula. Ayi namhlanje ngathi soke sibone okukhulu nje. Hayi. Makhovula uyashela. Hayi khona indlela ahamba ngayo iyathembisa akasabi. Hayi. Ey uthi ngibaleke ngazibusisa imali yami. What the heck? Hayi bo lo mjitha. Why? Why plate? Why ungenze nje? Ubungathatha yonke into ekhona emhlabeni. Ubungangiphuca yonke into plate. Usungaze ungiphuca uskeleton. Uskeleton pho. Uyaphila uskeleton. Uyaphila. But akakhumbuli nokuthi nguba. Umqondo wakhe awusasebenzi kahle. And yonke lento yenzeka ngenxa yakho. Isibindi sokutshela uskeleton ukuthi mina ngayilahla kuwo. And wena wangishaya ngepani wasithatha plate. Isibindi sokutshela uskeleton lento engakucela kahle yona ukuthi ungamtsheli. Wasithatha ngempela. Angazi why, but I trusted you plate. Yonke lento eyenzakalile ngenxa yakho. Ukuba umtshela nguskeleton, ngaba akakubhanga ngisho abanye sebeyekile. Uskeleton akanangqondo nje namhlanje ngenxa yakho plate, ngenxa yakho. Uskeleton ulapha khona ngenxa yakho. Lomfana wenza noma yini ukuze asibonakalise kuwe. Futhi wenza noma yini ukuze umbone njengendoda ephelele. Lo mfana wayehamba phambili ngathi kumele kushawe mina kanye nesithandwa sami ngenxa yokuthi uyifuna wena ubone ubuqhawe bakhe. No no no. Plate ngeke. Uplema mina ngokuthi uskeleton unje ngenxa yami. Mina plate, imina ungeke plate. Akusi mina. Uskeleton unje nje nje ngenxa yakho noluya. Ngenxa yakho noluya uskeleton. No, no angivumi. Angivumi plate akusi mina. Angivumi plate. No. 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 No.